Umuntu akabengelele bafowethu uzosolo inhlaka production bafowethu njengamanje sikhuluma nomengameli oMabhinca uNizwe Mchunu ukubeka nje mhlawumbe kabanzi sibonile ukuthi namhlanje lokusukela phambi kwayizolo abantu bokufika babuthene lapha endaweni yaseThekwini eDaykhona Center lapho khona akade behleli khona njengamanje sibonga umasipala weTheku ngokubasusa lapha akade behleli khona kodwa njengamanje sisafisa nje ukuzwe emachunwini ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mengameli womphakathi njengoba hayibo wayisebenzile bahle Oh yeah. Ukubeka nje kwakho umongameli ukuthi njengoba abantu lapha na ufikile ufika ucebisa inyembezo osukwini la izolo abantu bekuwoza besho ukuthi woza. Yeah. Cha, akaze ngongoze umuntu. Kodwa engakusho mfethu ukuthi is a very sad story to tell as a South African citizen. Yeah. Ukuthi kube khona abantu bokufika bakwazi ukuyocela ukuvikeleka emaphoyiseni aseningizimu Afrika. Yeah. Thina ngesimo umuntu abhekele naso futhi abasesemgonqweni ngokwesintu until kuze kuvuka umuzi kaBaba. Kodwa as umuntu omholi owazi ukubuka ukuthi i-distraction ayivumelekile baningi abaholi ababekhona phambili ngesikhathi sobandlululo abashisela Mshimizi bonakalelwe eziteyini babulawa abafowabo abangabangcwaba babulawa lezingane zabo abangayingcwaba balenyazelwa omngabo abangakwazi ukuqhubeka bezale ingane baba nama miscarriage. So yonke lonto leyo ikhombisa ukuthi ijeni yomzabalazo inzima kanjani. Into ebhlungu ke labo bantu aba experience yonke leyo nto yibo kanye abayingxenye yokucindezela ukuvumela abantu bokufika abangekho emthethweni bezenzele kulelizwe ukuthi abantu bokufika behambe beyocela ukuvikeleka amaphoyisa uma besemthethweni uma into abazenzayo zi right kungani beyocela ukuvikela emaphoyiseni ngoba thina silwa nento eyodwa nje kuthiwa illegal futhi nayo illegal imash nemash esuke sinayo umvukandabandaba lodadewethu Jacinta siyihola phambili yonke isuke isemthethweni aphekwa lokho ipeaceful ukusho kwethi iqubulo izakwaZulu nokusho kwethi iqubulo iculo baculo akithi kwaZulu lokho akusho ukucwasa akusho futhi kuba tribalist akusho futhi ukuthi thina asihloniphi izizwe nezinye inhlanga kodwa silelwa izelethu sithi ake kube ngathi ngimthanda kakhulu mina uDonald Trump ngoba washo an unpopular statement in America wathi make America great again. Make America great again. Tesebuya kwi second term after the term yathathwa uJoe Biden wayesethi American first and wayiprove leyo nto ngokuthi abaxoshe belekelelo uhulumeni yabona into enzeke eJohannesburg nje bexoshwa kanjeyana nawo ingxenye abantu abayamakhansela kamasipala is a brilliant move. So kumina ngithi ngiyawubonga amaphoyisa aseningizimu Afrika ngoba ngisasho ukuthi abawaziNatal they've shown their tiredness bakhathele abasayimukeli lento noma ngaba khona lawa corrupt abamukela imali ngokungemthetho ebantwini bokufika kodwa akhathela amaphoyisa ayabonga ukuthi siwalekelele ezintweni eziningi esibhekene nazo njengezwe njengama leaders. It's not nice to leave your family and go to fight for your own country but bekuzothula ukuthi kube nini somewhere somehow someone has to stand for the country. Qhawula kithi lento ikhombisa siphi isithombe ngoba sokhumbula ukuthi mhlambe njengesifundazwe njengoba sikhuluma ngendaba yabafethu akade belinkanise lapha nabade begqishe lapha eThekwini enkabeni edolobha kodwa ke le nto ivezana isithombe ngoba ngiyacabanga ukuthi khona abantu ababaholi esifundazweni khona abantu ababhekelele lezinto mhlambe zo illegal immigration lonto leyo ichaza ukuthini lonto leyo uma abaholi abasiphethe njengesifundazwe beside nje mhlambe kwezepolitiki singawabala amapolitiki la ngoba khona abantu ababaholi besifundazwe nabo they are political deployees engakusho mfethu empangazitha ukuthi cha
we don't have politicians, leaders, and we don't have government. Sinohulumeni o-reactionary, sinohulumeni ongama-ambulance ofana nsena ama-breakdown oqhamuka ngoba sekonakele. So we cannot allow to have reactionary leaders. We need leaders that will be proactive in any societal problems. The main concern problem is that those leaders, they don't live with a society, they don't live with a community. Abaphile emhlabathini wakithi nabantu on the ground. Yingakho abantu benegqabho nogqozi lokuthi basitshene ukuthi idakamizwa yilapha, ubugebengu bulapha, lo uhleli lapha kanamaphepha, lo yawabulala umuntu, and sikuthola kunjoba kunjalo, and amaphoyisa ababophe. And mina ngakubonga kwamanje, ngisabonga amaphoyisa ukuthi angasiphazamisi kwi-operation esiyiphethe, nathi siyawahlonipha ekuthenini ekuhlonipheni kwawo, nathi sithatha information sinikeze wona, and ilokho engakusho. Kodwa nje mfowethu, in terms of osopolitiki kanye nabantu abaphethe government, mina ngifuna uqhamanga, I'm disappointed. And bengitshela mhlawumbe kuzoba ngcono njengoba sekuthiwa kune-GU ne-PCU yini lento le, i-GPU, hayi lutho kuwes, because the people that are in the forefront are the worst people of them all. And uhulumeni obuthamsanqa uNtuli njengopremier uyayikhuluma indaba yama-illegal immigrants, uyayimunyunga kodwa. Ngicabanga ukuthi futhi ngiyakhumbula futhi ukuthi wayikhankasa ngayo. It's got so much fear. We are not stupid. These people think we are stupid. It's not bold enough like other leaders that are saying things loud and clear and do them. So and thina siyakhuluma bese siyenza. When you say sobe sendawo ethize, siya eNorthwest, siya eMpumalanga, siya eNorthern Cape, siya eCape Town, siya eOrania. We say things, we do them. Kodwa kaqhawuleka ukuthi mhlawumbe bakhona futhi nabanye esibabonayo, especially nje uke wathinta izolo odabeni izolo njengoba kade sise Pinetown kuyiyona futhi emashi, uthinta ke iphuzu futhi elinye lokuthi kukhona mhlawumbe nasendlunkulu abazama noma isilo kanjani ukuthi besitshele ukuthi hayi lento eniyenzayo iyabheda ayikho right kanjani. Mfowethu ufuna sazi ukuthi umzomkhulu uyahlupha. Njengoba singaphansi kokukhosi bakwaZulu, singamabutho esilo, sizinduna zesilo. Isilo siyahambisana nokulwela eyobuthina, nokulwela ukuthi amalungelo ama-citizen, ngoba naso sizobusa bani uma abantu baso bengajabuli. Siyaxoxa nesilo, sisho into eyodwa nje, sithi bafana bami ngizwe phakela, into engiyithandayo kuyo yonke into eniyenzayo, njengoba ningabantu abangamaZulu, niyangirepresenta ngenhlonipho eninayo ekuthenini yonke into emkhankaso, ngoba isilwa sizele ukuzocindezela amalungelo abantu. Manje kepha sizovuselela isiko nobuthina njengobuZulu. Uma suma ngathina sinenkinga kwaZulu, siyingxenye kaZulu, sinelungelo lokuvunula, sinelungelo lokuphatha induku, sinelungelo lokukhuza izakha zakwaZulu, ngoba emlandweni samaZulu sikhulu kunazo zonke izizwe la eAfrica, not la eNingizimu Afrika kuphela. Isithina kuphela futhi sikwazi ukuyigqatsha ngobuthina. Ngaphe kwalokho mangakubuza nemntaka baba, wakwalizwa iculo lomzabalazo lesipedi, wakwasizwa izaga zomzabalazo nama-slogan omzabalazo ezinye inhlanga, lutho wonke aphelwe kwaZulu. Ukuba imajority kwethu akusho ucindezela ezinye izizwe, kusho ukuyi-embrace. Ngisho besho ngalezinye izilimi zabo, kodwa kuyaba khona umehluko mase besho ngesizulu, uyabona. So lokho kufanele bekwamukele in advance without saying that we are not educated. I'm saying this as a leader of Mapinga, appointed by His Majesty the King Mrs. KwaZulu-Natal. Naye inkosi yethu iyancoma ukuthi iyonke into siyenza peaceful, and imegamele lodwa ithi bafana bami
uma ni peaceful Yeah. nilwela izwe lenu ngiyasupporta ngoba nathi sithathele emagameni esilo esawasho esandlwane kodwa bakhona abantu abasiduze kwisihlalo ikakhulukazi lo undunankulu kaZulu Yeah. uyaxova Yeah. mina ngizokusho nje ukuthi ucisha afane nomfazi owafebayo yabona uma uxolela umfazi afeba iba khona inkinga ngoba ugcine esehlala edwa njengomfazi ufelwe indoda ngoba nawe noma yakhona imfudumala ayisekho uba igciwane lika mfundisi ondunankulu nezono zakhe azenzile kuhliphiza umbuso kaZulu nokukhova amakhosi akithi ewathengela imoto ewavala imlomo ewafunze izinkulumo ukuthi athini nawo amakhosi kuyihlazo ukuthi awekho amakhosi noma ngabe kuthiwa lishumi kwamakhosi angapheka 300 lapha kwaZulu noma kuthiwa nje amabili noma amathathu noma alishumi aphumela ubala ngalesimo asho ukuthi not ezweni lobaba mkhulu kuyihlazo esiZulu kwaZulu kwaziwe ukuthi sisizwe sinamandla kangakanani kuyihlazo ngoba amanye awo encenga ukuthi uhulumeni uyawalekelela eindaweni zawo aphinde futhi abalekelele nangopetrol west njengoba sethengalwa nemoto nje izothi yaphakamenya ithi akushithi mina imoto ngeke ngisayithola kanti akunjalo mina nginalutho nje namhlanje ngoba anginikeli ngomzibulo bami mina anginikeli mina ngomhlabathi wobaba mkhulu anginikeli mina ngizizukula zobaba mkhulu ngoba ngiyothi mase ngibuzwa la siyakhona ngiyophendula ngithini namanje ngiyasho ukuthi mina ngiyawacela amakhosana esibili aphumele obala umhlaba usalwa kabusha manje uzalwa kabusha umhlaba manje kuyihlazo kakhulu lolo okwenzakalayo njengamanje kuhlohlwa induna engahlala nazo ngaqede egoli ngaze ngafaka la kwi-podcast iPinca Nation sakhuluma ngaxolisa kobaba lapha engangomosha khona savumelana nazo ukuthi siyokwazisana ngazazisa futhi ukuthi ngiyaya egoli kodwa ziyahlohlwa kuyiwe egoli njengamanje uyothi hayi shonini ukuthi uphakela nongizwe yonke into bayazenzela aniyona engxenye into abayenzayo kodwa bona behlulwa igazi elichithe kusuku nosuku egoli ingane ezalwa amakhosi ahlukahlukene ichithe kusuku nosuku egoli iviki neviki usuku nosuku kwehle idume ngaphezulu kweshumi unala wama-12 general wakhala kimi wathi mchunu sengikhathele wathi bafana bakithi singabaholi imemezani sengikhathele ngikwazi ukwehlisa ingane ezo-21 njalo ngeviki kodwa amakhosi izinduna zikwazi ukuxhumela into elungisisizwe zisole zithi wrong ngoba siphathe induku siyavunula ngenxa yomuntu okugovuza uZulu okuthiwa idada asikwazi ukuthi le nto siyivumele uma libulala lesibulale uphakele mina ngiyofa lapha khona indoda leya iyayimela into yayo umdade wethu Jacinta songena naye eKenani yangithi uzithini ngoba la we can never allow to be divided and we are ready to die we are ready to be arrested and if it need be but we can't be arrested for respecting the rule of law so much kungaki okwenzekile lapha amakwelekwele kwathi ukukhuza ngesakhe sithi Zulu phambi kwamaphoyisa azaba phambi kwawo mntaka baba ubukhona kodwa lesiyenzile ukuthi sijokole sivumele ukwehlulwa sangena emotweni sahamba ngoba awukwazi kuba umholi bese uresponda in a provocational measures then when the country went down it will be on my name. I can never allow that. We want to repair this country peacefully, not in the terms of apartheid regime, never. Kodwa qhawula kithi usukwini la izolo ngeke ngayithinta indaba yase Pinetown ukuthi beke kumasha izolo ngiyacabanga ukuthi kutholakale isohlo impela seyidakamizwa yize ke umkhulumeli spokesperson wakwaZulu Natal wamaphoyisa uRobert Nechunda ukubekile ukuthi awekho ama drugs atholakele kodwa kuphela bekuyizitsha mhlambe nje bezikhona lapha Uyihlazo ukuthi asho njalo
and local, I think for me personal, I think ukhulume ngabriefiwe Yeah. noma engaconsultanga. Yeah. This is a very wrong statement. Yeah. For a spokesperson Yeah. yaKwaZulu Natal akhulume kanjalo. Yeah. Noma ngabe isimo sikusona sensitive kangakanani, but he should not allow that the spokesperson of the police to tell the lies to the society. Yeah. After so much truth that has been displayed to the whole country by General Mkhwanazi, and then his own spokesperson speak the lies. Mawungambuza ukuthi lamaphilisi angaka esiwafice laphana ipharmacy leya ukhona ni isejari lapha mayisejari namaphilisi amaningi angaka afanayo. It's a lie to the nation, it's a lie to the society. Ukube khona and futhi une certificate semedicine sokuhlola ukuthi abadakwe noma kusiwo. Still it doesn't make sense. Yeah. That's why we are relaying to the people on the ground. Yeah. We were giving information, and the people who were leading the march, and Ofelemtweni, we were giving information that this building got this, and we got a lot of information. Yeah. And ngakamtshela naye ubaba uMkhwanazi indawo ezidleke zedakamizwa ngoba people now finally they got someone to trust. Yeah. Ubaba uMkhwanazi, and leyo information ngeke ifike kalula kuyena, izoqala kuthina bese iza kuyena. Angicabanga ukuthi mina uxhomondelile. Ngiyacela ukuthi lesi statement sakhe asihoxise ngoba imisleader isociety. Akuyona ipharmacy leya, akekho umuntu odokotela ohlala lapha. Nje uthi udokotela kwazihlala newoqo zamaphilisi amaningi kanje yana. So much is a disgrace to the society, it's a disgrace to the it's politicizing all the matter. Never. Yaqhawula ke mhlawumbe ngoba nakho kade uthinta igama likafele emntwini kwaizolo uqhawe lisekubhaceni alikwazi ukuhamba kahle nana nikwazi ukuhamba kahle mhlawumbe kwanabo ophakela umthakathi aba kahlahle nje umuntu okuyena ophambili izolo lokho kade kudlula emhlabeni elinye iqhawe futhi elilisana nabo kufika le ngiyacabanga ukuthi koNorthern West iqhawela kithi ya mfowethu eNorthwest siyaya, and may he so rest in peace. And nathi sakulandela insizwa yakithi. And mina ngasho into eyodwa to all South Africans, this is bigger than the apartheid regime. Yeah. This is bigger than the apartheid regime. We should fight and fight on. When some of us dies, you must never fight. You must never cry. Yeah. Take the spear and poke the enemy. Yeah. Yaqhawula ke ngicabanga ukuthi sekuphelile qhawe ngaphandle kokusho ukuthi mfowethu lezi zinto ngempela ezenzakalayo zisichazela ukuthi njengoba sibheka kuma local government lezi zinto zonke ezenzakalayo zisibekaphi siwumphakathi ubona ukuthi bakhona nabantu abazoba nogqozi mhlawumbe lokuthi bekwazi ukuthi beyofaka uX mhlawumbe emaqenjini makunje Kulokho mfowethu ukuthi mina ngicela ukuthi umphakathi nabantu on the ground, as we are living with them on the ground, akube bona abathatha isinqumo sokuthi how can you be proud and go in queue with your voter if kune mess engakalungisiwe. Khona nomuntu ongafaka umbhede endlini egcwele izibi, akushaneliwe, kuyanuka, akukliniwe, ufaka umbhede namashita amhlophe uthi uzolala kuyona. Mphakathi wakithi ngiyalihlonipha, ngiyanazi lihlakaniphile. Please inini for the niche ukuthi should you go on or not. Siyabonga.